Janiwa namhlanje Janiwa uzothatha imithi yami seyifikile ha yathatha Zinja sangifanisa na uyangijilo ngiyathakatha Shikoda Mama Gigi wathulapha amavenda Hey Mama Gigi wabona manje nikutshelile ngathi nifuna bonke lebathakathi nifuna ordination yabathakathi khona manje nikuphathele amavenda imachangana imazulu imaswati niletha ordination uzabajawulela wena ngoba wabathanda abathakathi Ibaba ushikoda ngakumlethela amavenda azangijonga Mawulethi yathi ngizokuloya la Uzoshinda manganayo Ngifuna sithakathe bonke abantu abanemali Mawulemali uzokaka Uzoshinda mangana nix Uzoshinda ngikupheka Kila ngikupheka thina matakaloshi Siyaloya Hayi ukudlala Ngiyaloya Sawufunani manje Shikoda mina benikucela nje kuthi asiyeki kakhulu thiyeka kancane temporary nje phela mina senibone again Shikoda Mafuna ukubona isibaba Ungitshela uzomshiya la Tshela lo mfundisi nyana wakho Ngizanisebenza mina benikucela nje Ngizanisebenza Shikoda Angingazi kahle Ngifuna bona laba abarich abaphethe imali sakubona mfundisi Sobona ndodana Shikoda. hayi nizokubona Ngabe kuhamba kanjani ngoba phela selokhu ngakukhuza nje. Ngiyabona abantu bayaphela la endaweni. Awubheke lo mnumzana lapha naye ushonile. what zolo benikhulunya naye nimutshela ukuthi phela senijikile senibone again naye ibe born again ha wanitshela ukuthi mina nale mfundisi wami Nami usebala mina futhi. Hey, ngisholakele. Uyabona ke ngoba imthandazo yehluleka. Nesibhamu la nje. Unenywele ngithi. Yabona sengicabanga kahle. Manga phela ushaya ngesibhamu. One time, phela umsebenzi. File lento. Umthandazo uhlulekile phela sothini manje.